Sipho ushintshile, uyazi ushintshe kakhulu. Uyazi mina ngimangele nase-dressing ngendlela nje ohamba ngayo. Hhayi ushintshile Sipho. Isigungu sike sakhuluma ngawe, bake bahlala phansi. Bathi bacabanga ukugcoba ube umfundisi. Angazi-ke ukuthi wena uthini. Sazocabanga kahle. Phela isikhundla sokuba umfundisi akusiyo nje into engayithathela phezulu. Sazohlala phansi noBoy Boy sibonisane. La sazocabanga kahle. Kodwa-ke weSipho ngicela ukutshena khona. Kufuneka ukuthi ugane ngoba ngeke bakwazi ukuthi bagcobe ungaganiwe. Ngegama likaYise nendodana uJesu Kristu osezulwini noMoya oNgcwele. Amen. Amen. Eish. Uyabona Hlephu, njengoba ngize lapha emzini wakho ngilethele umkhuleko ukuthi ngithi mangibheke esimeni somoya Hlephu, izinto zakho ngibona zihambe zibe bhedan solid. Sihambe sibe nefe elimnyama engazathi limbozile. Manje mina ngiletha ukukhanya. Uyabona Hlephu, uma ufuna izinto zakho ziqonde ngqo. Zonke izinto zakho ziqonde ngqo. Ziqonde ngqo. Kumele ukuthi Hlephu ungijoyine enkonzweni uze ukuthi uzosonta nami. WeSipho, ibambe lapho-ke ndoda madoda. Uyabona wakhona ukuthi ngikuvumele ungene la emzini wami ulethe lo mkhuleko. Hayi, ngathi ngenza iphutha. Uyabona wena Sipho, wena inkunzi esidakwa. Lento yakho nesonto angiyizwa nje. Uyabona ngaphansi kwalomjiva ngibona inkunzi esidakwa, ngibona utshwala. Uyabona mina nawe notshwala siyinto eyodwa. Sahlangana notshwaleni mina nawe. Siphuza kamnandi. Manje uzongitshela ukuthi manje angasiyeke ukuphuza utshwala, angizojoyina wena esontweni. Hayi, lento yakho angiyizwa. Hayi Hlephu ulalele kahle. Utshwala benguphuza, bengilala kubo, bokuyinto engibhukuda kuyo noma yinini, kodwa sekuyi-past tense. Uyabona mina Hlephu, I'm transformed. Transformation of changing. Mina sengizalwe kabusha, ngikholwa, born again. Utshwala ngisabulokothi Hlephu, angisabulokothi utshwala. Mina 1 week utshwala ngibuyekile Hlephu. 1 week. WeSipho, uyabona lo 1 week wakho yingoba uholile, inyanga iphelile. Yabo? Isazophela inyanga mina nawe sibe sibhukuda kubo utshwala. Uyezwa Sipho, ngithi mina hlukana nokuhlanganisa inkolo notshwala. Ukushaka usazomncane uNkulunkulu ungaphenduki. Lalela. Yabona ngoba ngiyakubona ukuthi lalela Hlephu. Kumele ukuthi uvume ukuthi ushintshe Hlephu. Uyabona okwenzakale namhlanje enkonzweni. Bengithi mangishaya isikhalanga ngizwe ukuthi ngihamba noMoya oNgcwele. Uma ngiphuma enkonzweni ngibizwa uMasibisi ekhaya kubo. Uthi uMasibisi ke isigungu esikhulu thema kuphuma inkonzo nje sahlangana. Bakhetha ukuthi ngigcotshwe ukuthi mina ngibe umfundisi. Wena ube umfundisi wena. Kusho wonke lamakhono akuboni Sipho. Awayazi imisebenzi yakho. Uyabona Sipho wena, Ngeke uze ube umfundisi mngani wami. Angifuni nje ukukhohlisa. Yezwa. Kusho amakholwa bonke labantu abakuboni impela ukuthi phela unesithembu isidawo. Yabona mase bekugcobe kuwo umfundisi bakusondeza eduze nemali. Usuzohleza umanzi te. Hlephu. Uyabona ithi incwadi engcwele, iBhayibheli. Incwadi yokuphila. Incwadi ezosifaka ekhanyeni, ezosihlanganisa nobaba. Ithi ke ngqongqoza uzovulelwa. Mina Hlephu, ngithe mangifika la kwakho ngangqongqoza Hlephu. Wangivulela. Lithi cela uzophiwa. Ngiyacela ukuthi ungijoyine enkonzweni. Hey, Wesipho, lalela. Uyabona wena no boy boy senzoba ziyabhu yabhu nje. Banwayinde, banidonse, banishonsele, banidonse, banishonsele. Mina ke angifuni ukuba lapho. Uyezwa? Angisezi ukuza lapho ohlala khona ngoba ngiyabona phela ngathi uphanjelwa umqondo. Yabo. Ngifuna nje udlalele nami. Uyezwa? Cela ungiphumela Sipho. Ngiyacela ndoda amadoda. Usugula impela ngoba uyacela iBhayibheli lithi ixulu zokuphiwa. Njengoba usushilo nje. Ngiyakupha ukuhamba kwakho. Hamba impela, ungabheki emuva. Hawu. Amen. Wahlala bathula thina sikhonza inkosi wendoda. Weboy boy. Kwenziwa yini ukuthi mina njalo ngamasonto ngiyahamba ngisontweni? Wena awulibhadi nje, awuligcobhe nje esontweni. Uyozuye nini esontweni boy boy? Ayi malume, ukuthi nje nawe uyangijaha nje malume. Kancane kancane ngapha isikole, ngapha isonto, ngapha isikole. Malume ngiyosontweni mase kuvuma inhliziyo malume. Angithi mase kuvuma inhliziyo ngizoya esontweni. Yabona boy boy, kuzohamba kuhambe kukuphoqa. Phela ikomidi elikhulu lasebandleni nenkonzo nje yonke ibandla lonke bakhetha ukuthi bangikhuphulele esikhundleni esiphezulu sokuthi ngibe umfundisi. Hawu malume, into enhle impela leyo. Yazi singashintsha, singaba nemali, sibe rich malume uma ungaba umfundisi malume. Into enhle phela leyo. Manje inkinga boy boy, bathi ngeke ngikwazi uba umfundisi uma unkosikazi ngenayo. Kumele ngithole unkosikazi kuqala khona bezokhona ukuthi bengigcobe ngibe umfundisi. Ah kanti khululeke, into encane lezo. Unkosikazi uzomthola nje maduze kusasa kuzosusu esekhona unkosikazi. Mfethu, manje mfethu ucabanga ngale ndaba le next year mfethu. Phela umuntu kumele uyofunda mfethu. Singene e-university manje mfethu. Mfethu mina ngicabanga ukuyofunda eThekwini. Manje wena? Mina ndoda, kusabheda mfethu. Nawe uyabona mfethu isimo sinjani mfethu. Umalume mfethu usebenza ema-security akanamali, akanalutho mfethu. Kuyayibhedela nje. Ngiyakuzwa. Kodwa buka phela ikhona ingane lento yohulumeni nje yabo. Inganceda yona. Wena into okumele yenze ukuthi uthole imali yokuthi uregister wena. Ini leyo manje mina? Amabhazari, ibhazari. Wena mawuthole nje imali yokuthi uregister esikoleni. Mfethu ngathi khona leyo mali yokuregister leyo nje kubheda. Phela mina mfethu ngikhimbuya ngothi mina mfethu anginalutho. Uyangazi nawe. Ngiyakuzwa. Hawu. Kodwa phela mfethu buka, umalume uyangitshela esontweni bamkhuphulela isikhundla mfethu. Kumele ahambe uyoba umfundisi. Manje inkinga mfethu iyodwa mfethu. Kumele uthole umfazi mfethu. Mfethu, phela umalume wakho manje akhushulela isikhundla ukuthi ebe umfundisi. Phela ngabe rich phela ekhaya kini. Nawe ungathola imali ukuthi kukhona phela ukuyofunda manje. Mfethu, manje mfethu angazi wenze njani ukuthi simtholele lo makoti mfethu. Ngoba phela mathola umakoti yonke into izohamba grand mfethu. Yabo wena mfethu, kumele uzame iqhinga lokuthola inamba mfethu amantombazana grand mfethu, ukuze ezothola umakoti mfethu ozomphatha kahle. Nawe futhi ntwana kumele kuphathe kahle phela. Sho hayi ngiyakuzwa ntwana. Ya mfethu, wena fika neqhinga ukuthi uyithola kanjani ke lezi namba. Sure. Yebo sanibona mfana wami. Ninjani sisi? Ngiyaphila, unjani wena? Hayi siyaphila sisi. Ngingakusiza ngani mfana? Ngihamba nje sisi ngithunywe umalume la. Uthi ngifike ngicele nje inamba yakho umakhalekhukhwini wakho. Umalume wakho ubani yena lo? Umalume Sipho. Umalume wakho Sipho? Yebo sisi. Ufuna inamba yami kamakhalekhukhwini? Impela. Hayibo, kahle wena mawubheka uzoyenzani? Ngingazi ke sisi kodwa nje uthe nje ngenze njalo nje. Hayibo wena masuyicabangela ngokwakho umalume wakho uzozenza nje inamba zami, engazenzani nje inamba zami ngoba ngimjwayelanga. Awu ngiyacabanga nje ukuthi Uyakuthanda nje sisi. Hey, uyangithanda. Yabo. Hayibo wena mawubheka ngifanele umalume wakho. Umalume wakho uphuza i-shake and phephetha. Manje mina ngeke ngize ngikwazi nje ukuthi ngize ngimnike inamba yami. Hayibo ufuna ngishaye labo mama abaphuza nabo laphana kamamzwane. Hayi ngeke. Kanti-ke sisi nje akasabulokothi ukutshwala, akasabuthinti nje mbibi utshwala. Hayi noma ngabe kuthiwa akasaphuzi ngeke ngize ngikwazi ukumnika inamba yami. Mfana wami, ngicisela isikhathi sami mina ngiyasebenza nginomsebenzi omningi kabi la kumele ngiwenze. Hamba, umtshele ukuthi ngisangifuni inamba yami, akahambe. Awu kodwa ubonge kusami. Hayi bo, hamba mfana ufuna ngize ngikushaye. Habe, ngizokushaya ngazo zona lezi mpahla mina. Ho. Hamba, hamba mfana. Ho, nangumfana engicasula inkosi. Hamba, lwabantu, hamba, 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 Habe, mangibheka nje mina ngifanelana nomalume wakho Sipho. Mtshele ukuthi akashele lapha aphuzana khona espotini. Angisingabi intombi yasespotini mina. Ha, akusingakhe ejointini la. Habe, wazongijwayela. Malume, manje malume uwenze njani ngoba phela befuna ukukubeka lapha esontweni ukuthi ube umfundisi? Ucabangani ngalokho malume? Yini into ocabanga ukuyenza? Hayi, ngisayidlela amathambo engqondo boy boy. Indaba ebucayi. Yabona boy boy, mina bengiphuza boy boy. Ngilala kubo utshwala. Ngilala ema-tavern, ema-bottle store, ema-night clubs. Yabona boy boy, bengibhema boy boy, ngibheme intuthu kungazathi kusho indlu. Umuntu ofana nami angeke umthathe umenze umfundisi. Yabona-ke malume, abantu bayashintsha malume, yazo. Nawe usushintshileke malume. Wenze lento ekuthiwa yi-born again malume, yazo. Awusaphuzi, awusabhemi gwayi, awusahamba uhlale epotini emathaveni malume. Usuhlezi ula endlini, ufunda iBhayibheli, isonto nethonto, usathi ijazi lakho uye esontweni ube muhle malume. Ushintshile malume. Kanti-ke we malume, khona sengikubonele yena laphana malume. Uyakufanela malume. Angazi ngathi nadalelwana malume. Yabona uSimathatha. Ayi. Uwani malume? Uwani? Hayi. Simathatha u too much. Hayi, hayi Simathatha. Uyamsaba malume. Uyamsaba. Kanti ke futhi ke malume akekho ke yedwa. Baningi oAyanda, ozonke, ozodwa, bonke labo ondumi labo, bonke laba bakhona lapha. Malume ngiyakutshela wonke umuntu uyakuthanda futhi uyi-security bazokuthena ukuthi uyasebenza yonke into malume. Ngiyakutshela. Ungashesha ukumthola unkosikazi, ungasabi. Ngizokuzamela futhi mina malume. Bathanda abantu abasebenzayo. Hayi. Ngizobona boy boy. Asithandaze. Come in. Sanibona. Yebo. Ungahlala phansi. Ngakusiza? Yebo, ngithunywe umalume ukuthi ngizocela inamba yakho sisi. Umalume wakho ba? Oh hayi, umalume Sipho. Sipho. Ufuna inamba yani? ID number, house number, number plate, inamba yani yona leyo? Hayi kanti inombolo yocingo, i-cellphone number. Uzoyenzani? Hayi, ngingazi-ke nami, kodwa nje uthe nje uma ngibuye esikoleni ngidlule ngithathe ngibuye nawo namhlanje ekhaya. Oh, unayo into yokubhala? Yebo, ikhona. 071 020 4196. Hayi, sengibongile sisi. Okay. Sengimnika umalume, sewujabula naye. Sale kahle sisi. Hambe kahle. Yeah. Hey ndoda, manje umalume wakhe yamlungela le ndaba kamakoti. Hayi, indaba kamakoti ihamba kahle kakhulu wena mfethu. Noma abanye bengafuni ukuthi benginikeze inombolo zabo, kodwa ukhona omunye oyedwa sengiyitholile. Usimathatha lo. Usimathatha intombazane right enempatho, yonke into uyayithola kusimathatha. Uzongifanela umalume. Yo Chomi, mara wa ipona hore o montle jwang? Ha, Chomi. Mina i-makeup engiyifakayo avibiza yezwa. Awuyitholi eChina noma eEdgars yezwa. Angiphathi mase kuthiwa ngikhuluma ngewe. Ha, ngene boutique, ngithi jean, ngithi skirt. Mangithi ngithenga isicathulo, ngene boutique kuphela. Ha, Chomi. Thetha ayikho ne-one intombazane la engiyicompare nami mina. Ha, biza kabi. Yo Chomi, kodwa yayibona sewuze yakho boyfriend wanaye. Ha, Chomi. Yazi ama boyfriend ala angwafuni mina Chomi, yazi. Ngifuna umuntu onemali, ohamba ngemoto yamampela, imotshwana yazi. Angikhulumi ngama-auto ala asebenza ko-Transnet. Ngithi mina ngifuna i-import and ngizogugela kwi-mansion. Yazi uma ngithi mansion ngichaza ini Chomi? Ha, khuluma ngendlu ne-swimming pool, jacuzzi, ngilale kwi-water bed. Manye mall, hamba ngelimozini. Awuthandi pho? Ngiyawutlwa Chomi. Ah, ngiyawutlwa Chomi, yo. Njani malume? Hayi, aphila boy. Oh. Malume washeshe wabuya namhlanje emsebenzini. Kusebenzekile kodwa malume. Ya, kusebenzeke kahle boy. Hayi kuhle ke malume, makusebenzeke kahle. Hawu, we malume. Khona into engikuphathele yona lapha malume. Inamba phela, inamba ka lo uSimathatha malume. Simathatha? Hayi, hayi Simathatha. Hayi boy, Hayi, hayi Simathatha. Hayi. Malume kanje uSimathathe nguye umuntu ofunekayo la ekhaya. Umuntu oqotho ofana noSimathathe nguye oshoda ngaye le ndlini. Ozokwazi ukuthi wena akuphathe kahle kanye nami futhi angiphathe kahle malume. Maye mawuthi hayi uSimathathe. Mi nayi inamba yakhe. Umfonele. Umfonele ngizokunika inamba nginike nefoni umfonele. Nayi. Kodwa ngithini? Mfonele umtshele manje ukuthi ufuna ukumkhipha nihambe niyodla nincebeleke. Uqeda. Umtshele ukuthi uyamthanda manje. I-wrong le number. Hello? Hallo Simathathe. Ngikhuluma noba? uSipho. Oh, Sipho. Bengisacela ukukhipha. Ngicela ukucheck idayari yami then ngizobuya kuwe. Don't call me, I'll call you. Okay. Ay, ngizolinda i-call yakho ngizozwa ngawe. Okay. Bye bye. Uthi don't call me, I will call you. Hawu. Washo sekuthathile malume yasho njalo. Hayi mi. Thathile. Simathathe. Sigcina le namba. Yo chomi, ka re o thabele ke mang na o fonetse? Omunye nje chomi. uSipho ucela ungikhipha. I think engithanda. So okakushela nemngani wami? Akaze ngishele, just uyacela nje ukungikhipha. So uma engashela mngani wami ngamqoma. Akusiyi type yami chomi. I don't think so. Okay. So uzovuma nisakhiphe mngani? Ya, ngaphuma nje naye for 1 or 2 ukuthi ngidlela amasentshana akhe after nje. Phela kanjalo. Phela kasiyi type yami. Okay. Lo chomi asambi. Sobheka impahla uzogqoka because uzobona kahle. Or kanjani nkozami? Asambi. So, what do you think? Mkhozi wami yo lihle ke le. Yo lihle. Yo lihle mkhozi wami yo. Yo mara ama stripes yo awubhora umuntu ohleli naye phela phatha ubuthongo. Yo. Lana ke. Yo chomi, sihle ke lesi uyasithanda uzosigqoka nani? I think. Yo. Sihle ke lesi mkhozi wami. Sihle. Yo sihle. Mara maqapha qapha. So lena. Wow, inhlekela nomngani wami. Yo, inhlekele mkhozi wami cha ngeke. Inhle. Yo. But iyashisa mngani. Kusesami. Ngeke ngikwazi ukugqoka into eshisayo. Amkhozi. Yo, asazi. So uzokwenzenjani? I don't know. But ngizobona. Yo chomi, ke sefe seto sa se apara mo? I think. So, Chom. Yo, Chom, sa go tshwanela wa tseba. Ke a se rata. Lesi. Yo, o montle Chom wa tseba. Yo. O tla go mpona hantle motho ole. Yo sa go tshwanela. Ke a se rata se. So, se Chom. Yo apara se. Nna ke a se rata. Yo Chom, yazi mina ngicabanga ngiphuma nalo Siphonyana wakhona. And abantu bala bazothi nje mabangibona ngihamba nalo Sipho. What if lo muntu uyangithatha sodla amagwinya? And yazi Chom, mina ngidlela bo ma ribs, ma burger, ma pizza. Bese ngisemagwinyeni phela ngi high class mina. Yo Chom, iya yazini ngoba umjaji omunye umuntu kwesinye isikhathi yazi ungathatha uSipho nje lapha khona unemali uyimisele ukuthi uhambe nawe akhiphe ne-restaurant, so wena uyamjaja kahle wena Chom, hlula nje umuntu oyedwa yazi ukuthi mina uyangazi nawe ukuthi ngafona omunye manje ngihambe manje uphinde ngifone omunye 5 per day ngiyakhona uyazi nawe futhi kwami amadoda ngagcwala itaxi uyakwazi lokho-ke mina ukuthi ngisikhokho ngazi kahle manje wena lokubhayiza uhlele umuntu oyedwa nje umuntu oyedwa nje kahle wena iya awunanga umuntu ebhayize njalo habe hamba wena. Okay, athi ngifonele. Malume. Nawu Simathatha uyafona. Simathatha, khuluma la. Hello. Hello Sipho. Unjani? Ngisaphila. Ngithi bengicela ukubuza ukuthi na uthanda ukuthi ungikhiphe nini? Kusasa ngobani isikhathi? U12. Oh kusasa ngo12. Okay ke Sipho ngicela nje ungelenzi iphutha ngicela uzongilandela ekhaya and angimisele ukunetha nawe mina ngicela ukuthi uze ngemoto. Angifuni nje ukunetha nawe mina ngifuna futhi nokuhamba ngeenyawo ngishiswe ilanga. Hayi ngizokulanda ngeke sinethe ayifuthi ngeke uhambe ngenyawo. Okay, see you then. Yeah, bye-bye. Uthi ngizomkhipha nini? Athi mina kusasa ngo-12. Yeah. Ngizogqokani boy? Ayikhuleka malume, sokulungisa lokho malume. Sokulungisa. Okay. Ngiyabonga. Sikho isimanga. Ngiyabonga boy. Hayi. Yo Chom, uyayibona ukuthi i-wedding njani? Hayi kodwa ke sithemba ukuthi i-date yakhe izohamba kahle. Nalo Sipho khona akafiki sengigqoke for almost 2 hours akafikile kumanje and wena ungihlohlela wathi ngihambe naye mina bengihambi naye. Hayi chillaxa man Chomi, hlala umlinde, relaxa wehlisa umoya uzofika. Nini? Yazi into engizothi ngisangenza ngizovele ngikhumbule ngihlale phansi sengikhathele ukulinda mina manje. Chomi, nangisipho. Matsatsa. Bese ngizokulanda sami sekwi-date. Njengoba dushilo ukuthi ke ngingafiki ngenyawo. Ngizamela ukuthi ngifike imonto yami amasondo aqhuba. Kodwa ke hayi ngoba uthe awufuni ukuthi sinethe ngiphathile nansi umbrella ukuthi singanethi. Ngizocela ukuthi siyogibele itekisi. Sipho. Okay. Sure. Ngiyabuya. Okay. Ngicela ukuthi Simatsatsa ushiye imonto yami la ngoba amasondo afile. Ngizoyithatha mangibuya. Okay. Kodwa ayi akekho ozongitshontsha. Okay. That's Simatsatsa. I never saw a beautiful woman like you. Si, uzoshela la noma sodwa? All of them. Sanibonani. Yebo. Ninjani? Saphila. Ngunonhlanhla igama lami, mina ngizoba waitress wenu namhlanje. Bengicela ukubuza ukuthi yini engangisiza ngayo, mhlawumbe okuphuzwayo noma okudliwayo? Okudliwayo. Okudliwayo. Oh, nithanda ukudla yini mhlawumbe? Full chicken. Full chicken ehambisana nani? Nama chips noma nepapa? Nama chips. Chips. Okay. Kulungile. Sangilungisela ukudla ke kuzofika khona manje. Okay. Simatsatsa. Ukhona nje umuntu ohlekisana naye? Hayi akekho. Kodwa ukhona ongishelayo. Hey, ave noshikoni kabi. Ukabondabonda umuntu ngommeso wamgwaza wafa nya. Hayi, ugwaza laba adla nabo gavini. La kimi he can't pass. Ngulongo mina ngamkhahlela ngimatasatasa. Mina kade ngijima emgwaqeni ngishaya i-road block. Hayi kodwa bonakala Sipho ngempandla nentshebe namehla khabovu. Ya, uyabona nje wena ngizokufundisa amanga ube inkunzi yomthandazi. Sidle imali zabantu ngamanzi nangomlotha. Sidle imbuzi nenkukhu zabantu bewuqemqem beyidili. Hawu Sipho, usathanda inyama siyabiza kangaka. Yini ukukhetha ukukhipha mina ungazange uthathe amantombazane elokishini? Ah, lezi zinto zaselokishini zimbi. Ayikhilimi njengawe nje. Ziwuphuthu nje lapha ebusweni, zimbi. Qinisile akufanele. Kufanele thini lena nje. Izinto ezingo high class yabona nje. Hawu Sipho, manje uzodla yonke inyama mina ngidla ama-chips. Hayi, sodla both. Both. Wena kade ukugaqela 3 years. 3 years. Ufuna isilenda esinjengawe. Uyabona umbhede wami idabule. Ufuna isilenda engizothi manginquka naso, siginquke shonele, siphinde siginquke, siphinde siginquke shonele. Yazi ngifuna isilenda esothi mangilele nasebusuku. Hayi indaba ukuthengana nomuthi amadomu ama-thyroid. Ngifuna isilenda esizothi mashiphe sishiphe upoison. Konke lokho ongamanzanzi imbongolo nemiyane kudunyelwe kubuye one side. Hayi ngithi ngilalele nje nentombi yami Nkosi yami kuyaqhamuka okumaskito. Kuzama ukukhuluma i-Afrikaans, kushaya itoyitoyi, kuthi kukhuluma isiBhunu akusazi. Kuthi kuyaqabula, kuyakuluma uswayini. Hayi. Yabona lokho kuyizenza ngathatha umkhonto uphisele enhliziyweni, kuphula amadolo ngesimolontshisi. Bese kuthi lokho kuyimbungulu ngakushaya ngudubula ikhanda leli elibomvu, phihlizeke kuphela ukuthi nyama. Hawu kodwa si ingane encane kangaka. Hayi, kuba kumfunani umkami? Anginamalume ngibona. Anginamalume ngijondole ingaka. Hayi. Is that right? Yeah. Yeah. Sengingalilethela mhlawumbe ibhili? Mtshasha. Ibhili ungayilethi. Ngisakhona ukuyidla. Ngisakhona ukuyidla ibhili. Ibhili into ongayenza ukuthi uyifake i-tiggerine. Uyilethe la. So uyidle ekhaya ibhili. Mana-ke bhuti senikulungele ukukhokha, seningakhokha manje. Oh, hayi sokhokha. Sokhokha. Mani. Khokha. Bhuti, iyona imali ozokhokha ngayo le? Ya, imali esokhokha ngayo le. Hayi khona bhuti. Bhuti le mali imali endala le ayisasebenzi, asikwazi ukuthatha le mali. Imali endala nje ayisathengi nje kwakuthenga. Wena uyithatha imali endala kangaka? Bengibhekile. Uyibhekile? Hayi bhuti, uma kuwukuthi awunayo enye imali yokukhokha, kusho ukuthi kuzofanele nje ninosisi nobabili nisigezele izitsha ngale ekhishini kuze kube siyavala la ekhaya. Usuku lonke nje namhlanje nizobe nisigezele izitsha ukuze nikwazi phela ukuthi nikhokhele ukudla esenikudlile. Ngoba le imali ngeke sikwazi ukuyithatha. Sipho. Hello Chomi. Hey Chomi. Njani? Right. Ngihamba kanjani date yakho? Wow Chomi. Ngeke uzukholwa. Nje sithe siqale nje sathi ama startups. Samosa, ama-pie, ama-sandwich. Uva walokho. Satha ama-burger, ama-pizza, ama-ribs. Sasisilandela nge-dessert. Thina yogurt, Ultraman, ice cream, cappuccino. So unayo yini imali mkhozana? Chom, wena sampona bathi check. Unamanga. Uyakutshela wena uthini kimi? Ngitshela Chom. Sip, yazi ngilale ngiphatheke kabi izona. Inhliziyo yami ibuhlungu yazi ufike uyangikhipha sidla kamnandi. Ekugcineni uzokhokha ngemali engasebenzi. Ngize ngigeza izitsha zabantu abawu-300, wena ugeza izitsha zabantu abawu-2. Ngifune nawe ukubona, ngifune ukukhuluma nawe. Ah, Smathatha. Mina bengazi ukuthi imali ayisebenzi, ngazi ukuthi yonke insipho iyawasha. Okusho ukuthi yonke imali iyathenga. Le mali ngayiphiwa umkhulu wami Ngayitshala, ngayibeka investor. Izolo-ke ngoba benginawo umuntu engimthandayo, inhliziyo yami yonke. Ngase ngithi ngcono-ke ngikhokhe ngayo-ke. Sipho, yazi ukuthini? Awuhambe uyocabanga kahle ukuthi ufunani. Mina nje angifune ukukhuluma lutho nawe. Kodwa mina Simatsatsa ngiyakuthanda futhi ufuna ukwenza umama mfundisi. Mama mfundisi? Hey, awuhambe uyocabanga kahle lento oyishoyo. Uzopheka namhlanje boy. Hayi malume, namhlanje bengicabanga ukupheka uphuthu nobhontshisi malume. My favorite. Yebo malume. Yini malume wabuka kungekho muhle nje malume, u right kodwa malume. Ay. Ngathi uSimatsatsa ngiyamluza. Izolo akuhambanga kahle. Uthi akafuna ukubona uSimatsatsa. Hayi kanti ke wena malume khululeko. Simatsatsa ungowakho, usazenzisa nje. Uzoqhubeka uzoshada noSimatsatsa malume, uqhubeke ngalento esosontweni ugcotshwe ube umfundisi, siphumele emkhukhwini sibe nemali. Khululeka ngoSimatsatsa. Ungowakho Simatsatsa, ungalokhu stressa malume, owakho. Ya boy. Ngisayothandaza. Thandaza malume, kodwa ingakuphathi kabi le ndaba, owakho uSimatsatsa. Simatsatsa all right? Yeah, right. Achomi, ngabe yonke into ihamba kahle phakathi kwakho noSipho? Ngabe kuyahlangana ni konke? Yazi Chomi, angifuni lutho ngihlalisa noSipho. Angifuni ngisho ukwazi ngempilo yakhe ezwana. Nje angifuni sikhulume nangaye. Hawu. Wenzeni? Ave engiphoxile uSipho ezwana. Ave engiphoxile, angifuni ukukhuluma nje. Ayi cha ngeke, kusho ukuthi ubumthanda uSipho ne? Simatsatsa sikaSipho. Chomi, mafuna sizwane. Ungaphinde ukhulume ngoSipho ezwa yini? Ungaphinde nje ukubiza igama lakaSipho ngoba sizoxabana serious. Hawu. Malume, walala nje malume kanti namhlanje awuyini esontweni ulaleleni? Hayi, angeke mina namhlanje esontweni. Yazi uHlephu bayiqinisile mayethi mina ngisidakwa mina. Yazi ayikho into engilungelayo boy. Ngiluza uSimatsatsa. Umuntu bezoba unkosikazi wami, ngigcotshwe esontweni, ngibe umfundisi. Manje ngeke ngisaba umfundisi, ngizoqhubeka ngibe umantshengelane. Angcono hayi. Ngcono ngayo esontweni. Lalela lapha ke malume. Yabona ke namhlanje. Lolo namhlanje usuku. Mina ngizohamba nayo esontweni sobabili sowuthuka nje. Thatha nali ijazi leli lakho lesontweni ugqoke. Mina ngiyabuya manje. Gqoka la, ngiyabuya. Hamba navana sobabili kanje. Hayi, ngiyagqoka. Ngiyabuya manje. Gqoka la. Usheshe ugqoke, ngiyabuya manje. Ngiyabuya nje. Gqoka lapho wena. Ubekwa yini la boy boy? Usiphaza ngitshela angifune kuzwa lutho ongihlanganisa naye and angifune kwazi lutho ngempilo yakhe. Simathatha. Izinto ziyabheda le ekhaya emuva. Umalume akasaboni noma ilanga liyaphuma noma ilanga liyashona. Ngenxa yokuthi Simathatha awufuni ukuthi umlalele umnikeze ithuba Simathatha. Ithuba lani? Simathatha umalume umele bemgcobe esontweni, ebe umfundisi, ebe nezimendlelo zakhe lapha esontweni. Malokho abakwazi ukwenza ngenxa yokuthi akanawo umfazi umalume akashadile. Wena Simathatha kulele kuwe konke lokhu umalume enziwe lokho. Nguwe wedwa umuntu ongakwazi ukuthi eshade umalume. Ungizwa ngithi ngifuna ukuba unkosikazi mina. Oh, Simathatha. Kodwa Simathatha. Eyi, wangibulala umoya Simathatha. Oh, Simathatha. Simathatha. Asabe Simathatha. Manje ngiqoqa. Asabe Simathatha manje. Abakhulole awuba kholo abakhulole esonweni awuba sokuhamba awubo ukholo shisha bakhi awuba kholo bakhulole awu esonweni awuba sokuhamba hayi awu okukholwa hayibo ha hayi Shesha manje shesha bo izulu liyana Simathatha shesha woza umalume ukulindile lapha phakathi awusheshe Simathatha woza manje Uyabona-ke malume namhlanje ngikwenze konke malume okula emandleni ami ngoba ubona uSimathatha ela malume yeso ngoba la into esekumele siyenze manje ukuthi uvalele iBhayibheli lakho leli sishaye isishwapha sihambeni sesontweni samba sobathathu uma kanje malume siyahamba sesontweni manje siyahamba sesontweni malume kanti ke futhi malume akugcinike lapho so namhlanje uSimathatha lo usewumalumekazi wami kanti wena Sipho lo malume Sipho uzoba uPastor Sipho usambeni. Oh amen umama amen umama ipicture zami ngazithandaza ipicture zami ingubo yezulu ipicture zami sembatho samandla ezulu ipicture zami makhola ngifuna ukuthandaza hlabelelo niyangikhumbuza ngikhumbuze Zayoni oh mama oh mama oh mama oh mama oh mama moya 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 waseZayoni iphathe umoya moya wokuthandaza ipictures lamakholwa engalithola ngesiprofeto ipictures lamakholwa.